Sifisa ukubingelela kubo bonke abahlali bakwaZulu Natal abase South Africa yonkana. Ngihambisana ke nendodana yethu kusaliwa nendodakazi yethu okuyindoni. Siyazi ukuthi kunomcimbi ohleliwe bekufanele ube kuleli sonto. Kodwa ngenxa yesimo izwe lase South Africa libhekene naso lasikubezele khona ifuel iminyama lokuba sishiwe ubaba uNyambose inqalabutho oyalana kwesakamthetho. Ngakho ke sibukile ukuthi ke umthetho wakwaZulu nje mangabe ukuthi kushoniwe kuba nesikhathi sizile. Ngakho ke siyafisa ke ukusho ukuthi umcimbi bekufanele ube kule weekend ngenxa yokuthi umongameli usewucategorize umngcwabo kaBaba uNathi Mthethwa njengomngcwabo ozoba ucategory B okusho ukuthi ke uzoba uphethwe unational ngenxa yokuthi umcimbi ubuzoba seTondota Stadium. So njengamanje ke isona sodwa esikhona. Ngakho ke umndeni ucelile ukuba istadium lesiyana seTondota kube yiso esizosingatha inkonzo yokungcwaba nenhlelo zonke zokufihla umhlonishwa uNathi Mthethwa. Ngakho ke ngifisa ukudlulisa mhlawumbe okokuqala ukuzwelana nabafowethu ababe sebewuhlelele umcimbi kodwa ngenxa yesimo ke singaphezulu kwamandla. Nabo ke futhi ngiyababonga ukuthi njengengane ekhulisiwe ezazi ukuthi mayisiphingwe enkulu kusho ukuthini nezazi ukuthi bangabe isizwe sakaMthethwa sisefunela iminyama kusho ukuthi kumele behlele ngezansi. Ngakho ke ngizothatha leli thuba ngidlulise kubona ukuba nabo bayikhulumele kodwa isimo sesisho ukuthi njengamanje asisakwazi ukwenza lutho eMfolozi. Istadium lesakakufanele sidlulisele emndenini wabaMthethwa ukuze ukwazi ukusingatha inkonzo kaBaba uMthethwa ngokuhlonipheka. Ngiyabonga kakhulu. Asibingelele ingane zawethu kuphina kuphi la kufinyelela khona umbukiso igama lami uSaliwa ngokwandonakazi khona la empangeni eDondotho kusamthetho ngaphansi koMfolozi municipality. Sicela ukuthobeka kakhulu sixolise uma umcimbi olindeleke kangaka nabantu abasuke endaweni ezikude. Ekugcineni sizingane sibancane sakhele isizwe sakaMthethwa la unomkhuhlane khona. Sakhele umasipala uMfolozi la ukhethe nawo ukuthi umise yonke into ukuhlonipha ubuthethwa nomhlonishwa odlule emhlabeni. Usuke beselukhipha wona mhla ka-18 ukuthi siyacela ningadinwa yithina niphinde futhi nize kwelakithi thina sizilile siyisizwe sabathethwa singaphansi kwamasipala. Cela uqhubeke dadewethu. Ngibingelele kubo bonke abantu abazobona le video senza umyalezo. Ngiseduze kaBaba uMeya uNgcolosi sithi asedlulise okukhulu ukuxolisa kubo bonke abantu besebethe bacela izinsuku emsebenzini ngoba befisa ukuzoseseka kwi-event. Cha, isimo sibe ngaphezulu kwethu njengoba sazi sonke ukuthi isifo siyahlonishwa la kwaZulu. Sithe nathi asehlele ngezansi sizile sikhalisana nomndeni wakaMthethwa. Kodwa sicela ukuthi sigcizelele ukuthi umcimbi uzohlehla kuleli sonto njengoba kuzobe kufihlwa kuqhubeke ngesonto elizayo ezoba mhla ka-18 October. Siyacela kubo bonke abantu ebesebethengile amathikithi nebengawathengi ukuthi baqhubeke baseseke bawenze umcimbi ube impumelelo. Siyathobeka. Siyabonga.